Kuyo yonke into oyenzayo, bro wami, make sure ukuthi uyabuqinisa ubughost bakho, ungaxeki. The moment ungena online, uvula idatha lakho, uconnect kwi-Wi-Fi yakho, there's someone talking about ukuthi bona, mfethu, benza kahle kanjani empilweni. There's someone oposte uthando labo, ukuthi uthando labo luhamba kahle kanjani empilweni. There's someone oyiguru waziyo ukuthi impilo ihamba kanjani, ozokutshela ngemali yakho ukuthi kumele uyiphathe kanjani, uyispende kanjani. Everyone now knows something. Akasekho ozoqhamuka nje ezokutshela ukuthi impilo inzima, kunzima ukuba indoda. Sometimes impilo inama-obstacles ozowafeyisa that are require ukuthi ube strong, uncike enkanini yobughost bakho. Impilo izokudraina to a point if awunayo into ozoncika kuyona, isiphephelo sakho ozoncika kusona, you will burn out, ushawe depression, anxiety, uyolala esibhedlela. So people still go through ama-heartbreaks, abaphula inhliziyo. Uthando lumnandi but comes at the price. Imali kumnandi ukuyidla but nayo comes at the price yokuthi akumele ube lazy, kumele uvuke if you need to go to work. If you go to the business, kumele uhlezi unama-idea to make more because ayizikuyizela kuwena kuyona. So if you come across le video, just know ukuthi noma ngabe yini oyiconsume online, still people go through things ey'nzima empilweni. Qina and stay ghostly kunanoma yini leyo yenzayo. Don't give up. Imizamo yami nempumelelo emihle, ngokuhlakanipha nesineke kutholakala konke. Akusafani nengcindezi yamadoda amhlophe. Nokho lokho akukwenzi lula kahle. Mina ngiyalizwa ngisendleleni engayaziyo yaseMexico, Soweto night. Hey, mina ngiyalizwa ngisendleleni engayaziyo. Ngihamba ngomoya, hamba ngomkhumbi, ngazi. Mina ngiyalizwa, ngalalela izinkotho emsakazweni naku-TV. Ngangibuka omunye nomunye ofuna ukotha izindaba ezinkulu, ngilalele izihlakaniphi ezinkane zomlando kanye nezindlela ezintsha. Nginamandla, nginabantu, ngingubani? Mina ngiyalizwa. Suka la usho lokhu, kodwa cha, uzothola ukuthi asalwa siyazi. Ngoba ukwazi akubona abahlakaniphile, nokuhlakanipha kusuka emadodeni amhlophe, amhlophe. Imizamo yami nempumelelo lemihle, ngokuhlakanipha nesineke.